enkulu yasekufeni kwaMnazaretha. Kwabe kwenzeka esikhathini eside akazi iminyaka emingaki, kwakunendoda eyayibizwa u-Abraham. uNkulunkulu wathi ngenye imini, wathi namhlanje ngicela ungene nginikele indodana yakho. Yashona le kwasho ukuthi uNkulunkulu washintsha, wamnqumela nosuku, wanyukela naye entabeni, wayiqoqa inkuni, wayibophela phezu kwenkuni, sephakamisa inkemba yokuthi wenze umnikelo. Lase limemeza izwi likaNkulunkulu lathi bheka, wathola imvu noma inqama igaxele esihlahleni, wayifuna inhliziyo yakhe ukuthi umthanda kangakanani. Umshumayeli uthe inkonzo yabantu abadala, obaba bethu, wacwilisa iziba kuleli bandla. Wakuthiwa uma ngabe isithelo sasezulwini sesibekiwe phambi kwabangcwele, wonke umuntu akayijikijele kuso, athathe iqatha, singabi intandane ngoba isibusiso sasezulwini. Amen. Ngibone bengikhomba bonke, angathi ngoba ngiyingane ngimdala, ngase ngibona into usuthi leyo nqama uNkulunkulu ukhetha yona. 184 ezangidedwa izweni eningo sivakashela umbangeli uKhumalo wasezingolweni eminyakeni, angazi kwakuyimuphi iminyaka noma kwaku-2003 angisakhumbuli. Ukhuluma indaba yakubo, ukhuluma indaba kababamkhulu, uthi kwabe kwenzeka kwalwa izimpi ezweni lakubo
wase kulimaleni indoda ngisayikhumbula ukuthi wathi isibongo sayo esakabani kodwa kwakuliwa ngemkhonto. Umkhonto wangena la esiphongweni wawusuphuka wasala insimbi lingene nethambo. Akekho wakwazi ukuyikhipha naseyibhedlela kwathi isendaweni ebucayi kakhulu ayiyekwe khona. Uma siyikhipha uzofa. Neinyanga zayifaka imhlabela laze laqeda ithambo kunalokho lashumela phezu komkhonto. Yagula le ndoda yaze yalingana necansi. Idliwa insimbi isemzimbeni isebuchosheni. Wahamba isikhathi uthi mayilinganisa uthi kwakungaba isikhathi sabo-past 10 noma ngabo-11 lalibalele ngalelo langa lingekho nefu elilodwa elalikhona. Uthi kwabonakala isimaki uma ungasey'ndaweni ngale engolweni akukude nolwandle. Basey'ntabeni phezulu akude nolwandle, abanye balibona ulwandle lapha enzansi. Kwaqhamuka umlalamvubu noma isiZulu-ke into eyisankungu. Walalazela wenyuka ngey'ntaba. Bathe besabuka umlalamvubu phezulu kwakunefu kunesikhala phakathi nendawo. Wanyuka okunye kuhamba phezulu okunye kuhamba phansi. Wanyuka waze wazofika kulo muzi. Bona le ndoda enomkhonto omibili ethanjeni esiphongweni. Wathi uma ufika umlalamvubu uvala umuzi. Ababesemasimini ngoba iy'khathi zasekuseni bashiya amageja. Ababuka kahle ababekude ababephakathi komuzi kababonanga kahle. Leli laliphezulu lase liyehla. Uma lehla nalaba abagijimayo omakhelwane bafika babona ukuthi akulona ifu kuphela limumethe indoda engaziwa. Yehla le ndoda lathi malifika phansi ifu lathi gqishi, yagqishika indoda. Yane lingambeka umlalamvubu, yambeka lase linyuka ifu kuhlukana. Kwanomkhawulo phakathi nendawo liphema seliphezulu. Nomlalamvubu waseqala kwenza into okuyenzile makufika. Lalalazela umlalamvubu nefu kaze wasithela. Ndoda ungubani? Buzwa abantu manje sekuphelele. Ithi igama lami nginguye onguye. Ayizange lisho igama lami ukuthi lathi nginguye onguye. Sondala ingane. Pho uzokwenzani lapha? Uthi hambani niyofuna indwangu emhlophe. Uma senifike nayo nilethe lapha kini. Kunomsebenzi engizowenza, yahlala laze lashona ilanga. Yafika indwangu emhlophe yayisithinta. Yathi lo muntu akakhishwe ogulayo eze kuye. Yambopha ngendwangu emhlophe la waqhela. Yashaya ifile yathi ngibuyiseleni endlini yayisiyihlalele. Kodwa ngena phela endlini wathi angingene endlini. Eke yahlala umuntu. Kwathi wapho singakunikani uzome emnyango ukuze kubena kuthiwa kwaze kwabe sebusuku. Abantu balala ebaleni. Akekho owayefuna ukungabona ukuthi le ndoda izogcina yenzeni kulo muntu nakulo muzi. Bahlala beshaya omunye bengena endlini abanye bephuma bemgadile. Wathi kuseni nakusasa wathi ngiletheni. Wayisusa wathi suseni indwangu bathi uma beyisusa indwangu yabhonduka nomkhonto. Yathi ngabhonduka nomkhonto wathi ngibuza ukuthi singakukhokhela ngani. Lapha sinezimvu. Ayisethi ibiyitheni ongithumile uzoyikhethela yena. Bathi uma beyisondeza kuthiwa yavele yayikhetha. Wathi ngingomeleni yona niyigoqele nangesikhumba. Bathi uma beqeda ukwenza lokho laqhamuka ifu kanjalo eliphezulu nomlalamvubu. Yayikhatulile yaze yafika. Uthe mefika yayisegibela efini lakhe washona phezulu wahamba nefu
nomlalambo kwalalazela baze bawosithela olwandle igama engalishongo ayethenge ngikuyo nguye kuphela basala bengazi ukuthi umuntu ofikile obasizile ubani. Le nsizwa yayiney'ngane ezaseyikhulile zahamba ayisencane ngaleso sikhathi zakhula zahamba zawasebenza eThekwini uthi umvakeli zafike zahlala eWema ehostela. Uma ihlele eWema zaseyihlangana namaNazaretha bayatshelwa nje umlando ukuthi ubaba wenu wasindiswa umuntu ongaziwa. Yayingekho nento ekhona namhlanje amakhamera mhlawumbe babe ngamshuta. Waqoqwa nje umlando onjalo ukuthi wafika umuntu wahamba nefu wasindisa ubaba wenu asimazi akayishongo ukuthi ubani futhi akekho mazi akekho nomfanisayo. Zithe bayihlele izinsizwa ehostela zihlangana nendaba kaShembe. Ngaleso sikhathi indaba kaShembe wawushawa amaWinazaretha. Kwenye indawo inkosi yabiza wonke amaNazaretha kwelinye izwe ngengisho yathi awufika. Athe ngafika wathi wenzela idili. Athe sephakathi kwathiwa idili idliwa kahle uma usesibayeni. Bangena esibayeni kanti kulungiswa iy'nsizwa amabutho. Lo mNazaretha esesibhetse ngabo amaNazaretha bangena phakathi esibayeni abashawanga kanje abanye banqamula izingalo. Ulo mNazaretha esesibhethele namhlanje sepanga phakathi nendawo negoli wawungeke wenze kanje. Ngikhuluma ngawo le ndaba esingayinakile ukuthi ekabani. Bamthola uShembe banikwa nefoto bahamba beyifihlele le ndaba nokuhlangana kwabo ehostela kwangekhona ukuhlangana nje ukuthi uzohlangana nelinye iNazaretha ngoba kwakuyingozi ukubonakala ukuthi uyiNazaretha ngoba ungase uluze impilo yakho ushele nabantu abafile. Kunemizi ezintandane izintandane ngenxa yokuthi hakhethe uShembe. Ngikhuluma ngobabamkhulu sisesikhumbuzo sakhe siyangena kusasa bazi insuku enzima lezi. Akuzona iy'nsuku zokuthi uma kuthiwa namhlanje inkonzo abantu esebengwe bake besitshele ngobabamkhulu kukuba indaba yabantu abahlehlele emuva. Angikathi maNazaretha kodwa ngikhuluma ubuqayi bale ndaba le. Bahamba bayephase beyitholile lento bathola ifoto balithatha balifithiwa le nsizwa lezingane zayithola into. Yabona umuntu olintenta uyiphathise nomngane yami ubeka uqophele. Zathi uma ifika ekhaya kuthiwa amasulke sazo zazala nawo noma ifika hawu bantu bami niphethe ngizingafuni uvula isuke ngoba kunendaba enkulu ezithola eThekwini eWema. Insizwa-ke uma ifikile ekhaya ziyaluze ibona ubani ngisayo endaweni ethile ngisayo yabo ngekunjani zaze yiphuma zishiya amasulkesi ngemuva. Umama wazo kuthiwa wahamba wayovula esulkesini waphela yile abayifihla kangaka uma bephenya wathola ngefoto ngizothi isithombe ngoba wathola ngesithombe ngokwakhe wasiphakamisa ngangimbonayo kodwa yena ngathi ngiyamazi. Wabiza nabanye alimazi lo muntu ayibona kodwa hayi lo muntu owafika nefu simthatha kulezinga. Sithi mayibuya elayibuya khona akachaza mbali babephi angifuni ukuchaza into engachazelwanga yona. Zathi mayibuya zafika abantu begcwele ibala. Nangu nina uphethe ifoto ngesandla kubantu abamyindeni zaqhaqhazela ngoba wakuyisikhathi sokuthi uma indaba kaShembe ivele kubantu abangongo ngase uluze umphefumulo wakho. Bathi besaqhaqhazela uye lo muntu owafika nefu owasindisa ubaba wenu akayichazanga wathi yena unguye omunye. Ifoto mase ivele bathi uShembe bathi hayi uShembe kunjani maNazaretha. Benithangidlule kulindaba ngoba sesikhumbuzo sabamkhulu. Ake ngisebenzele ithuba. Thina siyesaba umusa wakho